ngiyayikhetha inkosi uNkulunkulu esefikeni mama Nazareth. Amen. Nazareth ingcwele lo uthile umntwana wankwanyane ngenkabe ngokweshowe ngaphansi kwesithathu wenkosi umbola makhathi umfutho omdala. Amen. Ngizawuthela abangcwele nokushisa nami ngishisa ngicela kancane ukufisa kancane amehla amaningi bamjabuke Nazareth ingcwele enkosini isenkonzweni yothando, inkonzo ejulile omunye angayithatha nje ayibukwe lula. Le nkonzo lukhiye wezinto thina amaNazaretha, inkonzo yothando lukhiye entweni esukukhala ngayo enhlizweni yakho phakathi, iphinde ibe ukhiye uba uShembe usunezono unayo yonke into, kodwa ngenkonzo yothando lwenze kuye uShembe yakwazi ukuvula izulu lakhe ngomkhosi. Ngizocela ukuba ngithile incwadi kwamanwele incwadi abasekhonto yokuqala 13:1 uthikele yona. Ngisho ngoba abancwele lenkonzo wangayibona kimi baba wenza kamashu ungasebenzi wase kuthiwa kuvulwe insizwa okufanele ihlangane ngithemba inkomo kusezulu wakho bakuzibaba asemfikela uthando nje ngaphakamisa ungasebenzi athi mangicela u5 usahlangane inkomo sibo 2000 so asebenzi uze ukuthi inkosi azofumana uma umuntu ethanda ukuthi azofumana afika uthando noma ngiphakamise waqhubeka izikole ezimbalwa kwaNazaretha ngathola itoho lapha eKFC ngawushisa khona inkukhu nangesabata kubeke umshumayelo wethu imali ngitshelwe nkwanyane swathola itoho kwamsile kungasebenzi imali bo lesikhathi singabamba ngayeka imali ngazizinto zami ukuthiwa uthe sisondele ifuthi enkwanyana imali kwamanje umuntu uyadingeka imali angentatha awufuna ngayipheka manje ngoba namhlanje seluthintela incwadi abasekhonto yokuqala 13:1 ithi noma ngakhuluma ngezindimi zabantu ukhuluma ngezindimi zengelosi ithi ngenalo uthando ithusi elikhethekayo ithusi nje elikhethisayo nensimbi encencethayo noma nginoprofeti ithi noma ngasongomoya ngathi prophet umuntu engena ngitshela into zakhe ngiqonda imfihlakalo yonke nokwazi konke ithi kodwa ngikwazi ukuqonda yonke imfihlakalo nokwazi konke noma nginokukholwa konke ithi noma ngalokukholwa konke ukuba ngisuse izintaba ukuba ngikholwa konke ngikhombe intaba ukuthi ngento abasuka la yiwalayo yamalana ngingenalo uthando angithola lutho ithi kodwa uma ungenalo uthando ngithola lutho noma nginika konke enginakho ithi noma nganikela konke enginakho ngibabele abampofu thabade noma nginikela umzimba wami ukuba ushiswe ithi noma nganikela umzimba wami ukuthi awushiswe uphele ngingenalo uthando kunengisiko kodwa uma ungenalo uthando lonyaze ukusize ngalutho konke lokho uthando luyabekezela ithi uthando luyabekezela lumnene uthando alunamona ithi uthando lunamona uthando aluzidumisi ithi uthando luyidumisa aluzikhukhumezi alwenzi okungafanele aluzifunelo kwalo alunalulanga alusindlekeli okubi alithokozi ngokungalungile naku ngithanda khona ukuthanda kuthokoza ungalungile yibonkosi kepha luthokoza ngesimini luthokoza ngeqiniso nesiningi. Amen baba isiningi ngase ngiphakamisa nje nami kuyinkonzo yothando ukuba kuzokwenzela unyazi phezulu izinto ezinde wasishaya isikhathi ngayikhipha le mali mase fika umshumelo elandele kimi uthi mfowethu kwena ngicela ukutshela unentaba uthi yabona imali yakhe ngilande kwena u2000 uthi ngidonswe ngamadeba ngazi kangaka wathi ngithatha imali yakho kwayana ngothi ngayimuse kufeni ezongela baba uthi ngiyiphi mama ngizothenga inkomo ikhiphe ngihambe kwena lapho kusoko usinkomo sefundo manje abafisezulu unyazi ela ngomuntu
Kodwa mina inkonzo yothanda ihlangana namhlanje ukuba mawunikela leli bandla leli awunikeli njengokhayela uthini unikela ngothando lakho lonke usishaba khumbula ibonkosi. Ayisambe sekhaya nginenkinga enginayo lapha endlini noma ngijondolo landaba ngafika masho. Ngiyabathethe ngiyahamba ngothenga ingane esibili ekuseni. Ngithenga ingane esibili ekuseni. Kodwa ngathi mangifika ubaba ngena emzini ngangibona kamasho noma ngikwazi ukugaphula ngegama. Uma ngabe ubaba ngena kamasho namisekhaya siyofika umfowethu. Wafike akwazi ukuthenga ingane ngalezo nsuku sathi masibale ngonkosikazi wakhona lezo nsuku sisekhaya bonkosi. Yafika intombi igama langayiqamba sibonga bonke. Wakhala unkosikazi baba singesathi sentombi ngathi inkosikazi asibonge bonke ushemba sibakho bakhona bangenakho ayiqambe igama sibonga bonke. Base bekhuluma nje abantu bakhuluma izinto abayithandayo phela ukuthi lencwadi kaJohn 3:7. Base bekhuluma nje abantu bekhuluma izinto abayithandayo besho ukuthi awulokhu uyakubona nomzimba othambile uyithwala ngeke uthole ngempama yakhe asithi naye amjalo ingane ngizoyithola lapho sobabiza abanye kufanele nakuthiwa noma ukuyiphi inkinga kodwa ithemba lonyazi lingasikuwe bonkosi. Manje ngabe bekhuluma besho abakusho ukuthi hayi ngosentombazane futhi kokaqeda ngomthumo okulanda intombazane bakhomba futhi nomuntu ukuthi hayi kufanele ukuthi ingane yasibani le wenza ngaphandle ingene la kube lezokusaleni ngoba yakho le nto nenkinga ngeke letho intombazane umzimba othambile basho umuntu bayithandayo angazi umtholo umfana ngomuntu othile. Ase matshela ngathi ngaya njalo mina ngingane yezwe umfana kuphela ushaka ufungile ngami ukuthi eyami nomfana bele ngithelekele unyazezwe bonkosi. Wakhuleka insuwana wathi noma ubekunyanga ufike intombi ngase ngithola ithuba lokuba ngikwazi ukufinyelela kubaba emzini wasembonsweni edabeni. Ngangikwazi ukufinyelela kubaba feke ngibike baba lenkinga enginayo. Baba nkosikazi wami uthetha ngomthuko. Ingane sengitholile amantombazane endini. Ngizocela baba umenzele umusa namhlanje nakusuka namhlanje. Ingane esokhala lami ishintshe kuba bafana zodwa. Nonkosikazi wami umkhumbule into nomthuko ngakhe nomthuko. Kodwa umntwana olandela lapho ngicela umntwana omfana ozomthetha baba. Wabuka ngapha nangapha ubaba wabheka phezulu, wabuka ngapha wabheka phezulu. Leside isikhathi wasebona ukuthi sibuthi zobathola abantwana ebongozi. Amen. Wathi isikhathi wasekhomba ukuthi umfana useyeza. Uma ngabe seza sengiyamtshela ubaba nomama ekhaya ukuthi cha le ngane le ayiphethe manje okumanje ingane umfana ngacela konyazi ukuthi ngaphinde ngithole intombazane. Baba usho kanje ukuthi ubaba ngifuna ukuthi ingane intombazane ufuna unkosikazi lokufana. Ngicela ukushaya ukuthi ingane intombazane ngaphinde ngithole. Ingane ezakho kufanele komfana. Futhi igama lakho uzomelusa uzolusela izingane lezi. Ngikhuluma ngento ekhona eNazaretha ngabe mayiphamise iphamise lapha ebona. Beyibone nje. Ifikile lensizwa ukuthi December 6. Hayi kwabuza kalubikho kwakuyinanga esibili ngathi igama la umelusa. Ngathi izolusa lezi intombi lezi ayibonkosi. Hayi thola igama lonyazi. Kuthe bakuphinda futhi ngoFebruary babe embonisweni. Ngase ngisuka eNanda kwase ku-8. Ngathi aphuthume ngoba ukuthi ngizofika baba. Kodwa lesomobona imindleki ngoba ubaba ngizama ngoba ngicela ngoba izingizini. Uma ngabe ngithi ngiyadlula la eMthebheni ngizompila wako sinekakula ngakhala kakhulu. Kwenza ukusazona lapho ngizomthola. Hayi ngahamba ngeke ngamanje ngihamba ngiyafika bangene edokotela nakha iqalele ubaba. Afika wawubona past 12. Ngiyafika ukuthi akaphuma. Aphinde ngakwazi ukusebenza ngambikela ukuba iphile lesizwe ngayithele kwena isekhaya yaphila manje iyaphila asikosibusisa ibonkosi. Amen. Kodwa isiphe ngazo sisodwa ingane efikayo umsebenzi yaphela.
Kodwa baba ungangibikela ngingeke ngizowuthola futhi umsebenzi. Amen. Angidatazeli. Kodwa nginenkonzo leyothando manazareth, kunenkonzo yothando usubika uthi wena wenzela baba, nawe kusuka kuwe amakhizana. Akuyona inkonzo ngayithatha kancane. Iyadlula futhi nezikuwe. Isho njalo insizwe yabahlase imithi kwankwanyana bengithi ngiyakwazi ukuhlala nesibabhezo. Isimethi ngiyakwazi ukhola ngoba ngiyangazizwa. Ngiyayike. Abathatha nesibabhezo ngiyamama. Ngithi mina yinda uthi kwankwanyana akisizensizwa, angimadala kamgwembe yabantu. Uthi lesizwe kwankwanyana sesimashawutha amabhondo ntangene. Uthi lokho ichofa ifoni, uthi kuze sokunjalo. Wenza ngomgwembe uthi shaya manje. Uthi wethe somgwembe akuze. Asimgwembe imali imsezila. Angimathi umgwembe nomathi bani. Uthi kuthiwa imali senzelwe 145,000. Uthi nese transfer in account imali 145,000. Uthi kugcina kuphotha amazweni akithi uba akathathi siyokunazibezulu. Ngitenda ukuthi lenkonzo lena yenza into endile. Isusa usizi kuwe iphinde kuvulele izulu. Uthi mabanibeka phambi kwababa, uthi wathula baba kwankwanyana sifike sizojabula mbusise. Ubaba wathula wathula noma kuthula nomuntu obemafanele ungelizwi kodwa nezizo zakhe ugcina ivuleke kusemaphansi nayibona. Kanti onjani ungelizwi? Ngiyabuza ngokwenza isidaba. Omnengi ubona abantu. Wamahlazi ubona abantu. Uzabulala abantu. Ungazazi njengami. Akonjani ukuthi sengathi nathi okhona sikwenza nosikubikela sikhumbule ukuthi siyayikhonzela. Yenze lo mbiko esinikela ngawo sokhunjulwa mhlawumbe lebongozi. Mana sengcwele angedwa sibabili lapha lophela uNkulunkulu sisonke zini amen. Siyabonga Nkosi yethu Thixo wasengupha alapheli. Uzawuba uJohane 15 verse lakhona la 16. Ube uSamuel wesibili isahluko esika 22 ivesi lakhona elika 14 no 18. Siyabonga nawe Nkosi yethu Ithi njengoba sibuthene lapha phakathi kwalendlu sihlangene siwumhlangano omkhulu kangaka kodwa into ekhona akusithini esikhethena Kodwa mina ngimkhethile. kodwa uyena uShembe okhethe thina ukuba sibe khona kule ndawo yakhe ingcwele.
Ngibekele ukuba niyeni ithele. Kodwa wathi mayesekhethile wayesesibekela ukuthi uhamba kwethu bese sithela ithelo. Sihlale ukuba Nezithelo lokho. zethu zihlale. Ukuba lokho nicelayo kubaba. Ukuze konke lokho esicelayo ubaba ngegama lakhe Aninike khona. asinike khona iy'thelo ey'funekayo kuthina zokuphila. Ayibonge inkosi. Ngiyayikhetha inkosi kuyasekhona. uShembe uyena othanda umuntu. Ike yathi indaba siyamthanda yena ngoba uyena owaqala wasithanda thina. Akabonge uNkulunkulu. Ngakho-ke sibuthele kule ndawo enhle kangaka sibonga uNkulunkulu ukuthi wasithanda wasimema emazweni onke. uShembe yasebenza mayesuke ethanda umuntu. Isho njalo inyanga yezulu ngenye imini mayikhuluma ngoShembe mayisebenza ethanda umuntu kodwa yena engamthandi. Ukhona abantu abathandwa behambele emgaqweni emazweni akubo omunye eshaya induku egodla induku zakhe ekhwapheni abesemthanda uShembe khona lapho athi lowo muntu kungaba kuhle kanjani ngenye imini esegodla isitepe eseyisondele. Kuthiwa manje uShembe ukhipha ingilosi egumbini ehambayo iyofuna umuntu osekhonjiwe endlini esimilele thina lomhlaba ukuthi ubani okhona emhlabeni ongase ayiyele phambi kaNkulunkulu ayokhonza azikhonzelena kodwa nayo bese ilungisela phambi kaNkulunkulu. Ngoba phela umuntu uyikhonzela yena. Uzohlupha uma ukuthi khona bakhonzelayo khona ukuyikhonzelayo. Ngoba lokhu ukukholwa kwakhe ibona kufanele kufake wena ngomhlaba kuphela emzini lapho siyabona ayibonge inkosi. Manje kukhishwa ingilosi, ikhishwe nesidi isakramente, iyofuna lo muntu ofunwayo, iyothi noma ingamfisa otshwaleni lapho ephuza khona, ihlephula lesi sido, ebese isithatha, isiphose phakathi kulo mtshwala aphuzayo, uyolala ephuzile apho bese yinatha. Noma kuphi lapho ekhona ifike ihlephule lophisi iwufake phakathi uShembe uyangena otshwaleni aphendula umuntu abe yikhona ayibonge inkosi. Ezweni lakithi kukhona intombazana ewuthembekile wakamhlongo eyathandwa uShembe ilindinga ingamazi ingamthandi kodwa uShembe wayeseyithanda. Uthe maseyithandile imlandela ngenye imini ngokomkhulu efikile emzini wakithi eMkhomazi ekuseni wayethela igrawundi wakithi lapho ayethela khona enza umsebenzi wasezulwini. Iyafika le ntombazana isabuyise owayengamfuni uShembe umhlongo owayeseke wammangalela esenkantolo evelelemo ifika imalapha ngaphandle emakhabeni ilunguza ngeyikhanda uShembe esendlini kithi kalawo. uShembe phakathi irawundi wayesethumela indoda ayithuma ngaphandle uthi hambe lapha emakhabeni kukhona intombazana uthi le ntombazana inomlomo otshekile uthi namhlanje igama layo iwukekana. Wayesehamba othunywayo uyafikana ngempela uyayifica le ntombazana wayesebuya nayo ubabamkhulu uyabiza yayisisaba le ntombazana isaba abantu ababephakathi irawundi ukuthi bayamazwise ukuthi akamfuni uShembe bazoyiceba yabo isibaleka ithema isibalekile kanjalo kanti ngenye imini izothi ifikile ekhaya kubo uyise umhlongo ephuma kophuza emndeni yaseyibisini lapha eMkhomazi maye ephuma kophuza khona uyabuya ufika kule ntombazana uthi hawu mntanami ngifuna uhambe ungene endlakazi ngoba udade wabo le ntombazane uElizabeth omdala nayo wayesevumile uyise wathi uShembe ngamthathe vele ukhumbula abantu kodwa wena thembekile ngifuni nawe uyigugu lami lokugcina ngifuna uhlemhleni lapho ekhaya ungalandeli uShembe. Manje esithuka le ntombazana ukuthi ngaleli langa kwenziwa yini ubaba buye abesefika ngithuma ungithuma enhlanakazi lapha sikhona kahle ukuthi ngizawubona uShembe kodwa akafuni ukuba ngibonane noShembe. Yayibuza ingazi ukuthi kwenziwa yini yayisisiphaka isikhaftini yayisipakisha ibopheli yaphezu kwentaba omhlangano endlala. Maye sifikile phezu kwentaba senhlanakazi ingakabonwa umuntu kwezivakali bokamkhulu lapha ehleli khona ethambani niyobiza le ntombazana ewukekana isifikile lapha phezu kwentaba wayesehamba uthunyawo nangempela wafika kuyo wayeseyibiza yayisixakeke ukuthi kanti inhloboni yomuntu ongazi ngingakazi ukuthi sengikhona kodwa yena useyazi ukuthi sengifikile. Manje le ntombazana iza kubabamkhulu yayisifika isiguqa phambi kwakhe usethu babamkhulu le ntombazane mntanami ngiyazi ukuthi uyayibuza
ukuthi kwenziwe yini ukuthi ubaba wakho namhlanje athume wena lapha phezu kwentaba ngoba ubaba wakho akangifuni. Uthi uShembe ubaba omkhulu uthi sihambile thina boShembe saya lapha emzini wakaSibisi lapha kade ephuza khona uyihlo. Uthi sithe masifika khona uthi sabe sesingena otshwaleni okhambeni lapha kade ephuza khona. Uthi sabe sesifika esiswini sesiphenduka saba yithathu. Uthi wayesenze seyithanda ukuthi akathume wena Shembe. Lo kade ngamfuni. Ithi ke mntanami njengoba ulapha uthandiwe yithi boShembe yithe sikumemele kule ndawo. Ithi ke mntanami ngiyazi ukuthi mawungibona ufise ngisho ukukhayisa ngendlela uthando lwakho obese likhule ngayo phakathi kwakho lwami. Mawungibona nje bekhona lento eyenzeka usethi baba omkhulu cha mntanami ungacabanga ukuthi ukholwe kakhulu. Cha yongakholiwe kakhulu. Uthi kodwa thina boShembe njengoba uthema ugibela phezu kwalentaba wezwe mahlombe akho kukhona into umthwalo ewayo. Uthi lento yinto esayibeka kuwe, lento ebehleli kuwe ibisathwa nayisono. Uthi yona lemiguduza ngaphakathi ibhabuza inothando kaShembe. Uthi ngisho isono besiyisaba. Uthi kodwa mntanami isiwile lento kuwe isisukile nje usukhetha uShembe nje namhlanje. Uthi mntanami usuzosiza isono sigadla kuwe nyami. Njengoba silapho bese ngiyiphelele leyo. uShembe akwazi ukuyifaka enalisa isono. Uthi nathi isona singanamazeli kithi. uShembe akasembathe makwazi ukufaka lento yakhe ukekani ukuthi isono singamnamathi ubengasipha nje. Ilona lozoyithela uphiko. Angiphiwe kuda Samuel. Osinami amo. Ayiphiwe ngomfusi wethu. Uthando. Umntwana uJehova wadu ithi lendaba njengoba sibuthene lapha siphambi kwaJehova siphambi kwaNkulunkulu. Ithi ke uJehova wadume esezulwini omkhulu kakhulu emkhulu kakhulu lo phambi kwethu unyazi bezulu akabo uNkulunkulu. wakhipha insubishelo Wayekhipha imicibisholo wabakhathaza bonke abantu namhlanje abamelana nawe. Ngizokuqinisa sihlobo sami ukuthi lowo simlandelayo mkhulu uyayikhipha imicibisholo ebakhathaza. unyazi lwabathini Hayibo uthini? unyazi Ithi le ndaba unyazi lo lesiphambi kwalo labathinta. Akusho mina kusho iBhayibheli. Lo lesibuthele phambi kwalo unyazi liyabachitha bonke abamelana nawe. Kundo 18 khona lapha. Mose wangikhulula ngoba njengoba ulapha uzokhululwa nasey'theni zakhe ey'namandla. wabamzonda Bonke laba bantu abakuzondayo abangafuni lutho ngawe ngoba ma umuntu esesenkosini uvamele nje ukuphendukelwa aphendukele ngisho nabakwabo. Ike yathi ka-10:33 kuMateyu ike yathi angizowahlukanisa ithi ngisho izitha zomuntu ngoba bengiyakhe. Ngoba manje empilweni uThixo uyakuhlukanisa nezinto mubi umuntu ongafuni ukuhlukana nezinto. Athi hayi ngiyana konke nokwethu akeze emani kini kwayizwagumula amani kini kaqoqa ingubo. Yeah. Awuzi nakho isango linyana.
indoda yethu liyayithi siyasiza kodwa kwathola ukuthi noma isiza lapha yakhona phambili mayisiphosa emgodini ayikwazi ukuphuma nazo. uBartimeyu wayenengubo engaboni emehlweni uthe mayisebizwa inkosi uKristu kwathiwa lahla-ke le ngubo yakho okubonakala ngayo ukuthi awuboni emehlweni ngoba sewuze konokuphila ozokuphilisa manje kubiza ukuthi abe khona okulahlayo. Ayibonge ngokuba babe namandla kakhulu ngoba khona izitha zakho oyaye uthi uma uyibuka ubone ngathi inamandla kakhulu kunawe kanti akusikhona ukuthi zizomnqoba kodwa zizokuqeqeshela into ezayo enkulu kunazo. Ma uDavide eBhayibhelini ngiyafunda ukuthi uDavide walwa nebhere sasingekho nje isizathu esasenza uDavide alwe nebhere. Mangifunda embhalweni ukuthi uDavide walwa nebhubesi sasingekho isizathu esasenza ukuthi uDavide alwe nebhubesi kodwa khona lapha eyakhona. Manje mayifikile ebhubesini kwangavele kuthiwe ngoba lithi iBhayibheli wabona ibhubesi libambe izinyane wayesefika wathatha izinyane abanga lula badlule impeni kulezi impahla lakuzona wasuka neyibazi lezi iyibazi anazo ziyomsiza kusasa ngoba phela khona lapha yakhona uyobhekana noGoliath. Ayibonge uGoliath usathi abantu bonke kodwa wayesethi yena noGoliath engibhekene naye ube yini ebhubesini engidlule kulo. Wayesethi noGoliath engibhekene naye ube yini ebhereni. Uyabona ukuthi mayineyicrash usizwa izona lezi icrash kodwa wabe kwazona kubuhlungu wabe kwazana kodwa kuchithekisa kodwa mayisekuqhamukile lapha ezawusebenza khona leli sengekho ilona likutshelayo ukuthi bambe isikhwama sakho sikhulise. Ezixesha naso ziyamsebenzela ngakho nawe ungavumi ukuthi konke kube lula dlule emzimeni ngoba uyaqeqeshwa ukushela impela. bahlela kuthiwa wakwehlela naso suwini lokuhlupheka kwakho. kodwa uJehova wayenqaba kodwa uJehova wayitholakala njalo kuzona zonke izinto obhekana nazo unyazi lokho eliyinqaba yakho. Abayile asinayo wamkhiphela endaweni wasekuthatha esekukhiphela endaweni ebanzi njengoba ulapha nje usendaweni ebanzi kaNkulunkulu yonyazi lwezulu. Ayibonge hlala nje unethezeke ungabanaka abakuhlebayo ungabanaka abakhuluma ngawe bathi uya kanjani esontweni uyawumthakathi vele bamiselwe uma bakubhibhilezele makuxoxisakho sakomvelo sengihlala phansi uzoyifunda incwadi yokuzila ithi safika lesisaba siyishesha ngena lapha emzini wasephakameni uthi behla ngesango lakamdengele uthi bathema behla ingalesithathe kwakhona inkokhelo enkulu emzini wasephakameni lapha kokwehle khona iy'ngilosi zezulu ezayivivinya abantu uthi uyilona lowo owayetholakala endlu ungalungi phakathi komuzi zazimshayela iy'ngilosi ziyomkhiphela ngaphansi ahambe emzini wasephakameni ngaphakathi. Manje mayifika le ntombi yakamngwengwe ihamba noyise behla lapho esangweni lakamdedele base bebona ugoba aziwe emzini wasephakameni ukuthi muhle kakhulu uphatha iy'mpahla zenkosi engathi singaziwa uNkulunkulu ukuthi sibahle singaziwa ngayo. Kuyahlupha ukwaziwa ngayo asaziwa uNkulunkulu ukuthi sibahle. Ayibonge Nkosi. Yabona njengoba silapha indoda ayemabile yokhuleka ifika lenye ithi hayi mina yabona nje ngizila ukudla kathathu futhi mina ngiyanikela angifani nalo mthethisi kodwa lo mayethandaza yena wayesevuma izono mayesefika uNkulunkulu esezonulela emthandazo yalabantu wayeselahlwa lo kade eyingcwele kodwa ngoba bayiphakamisayo bayothuthiswa asingabi bahle kubantu. Indoda ikeyboard ishaya ikeyboard esontweni bajabula bonke abantu kutholakala ikhetha elilodwa esilapha emuva alijabulile isiyadumana le ndoda ishaya ikeyboard. Sebeyabuza abantu awadumana wena bonke abantu bejabulile lapha endlini uyayenza le nto yakho. Wayesethi lo uyalibona le yakhetha elisendala kodwa yebo usungazikhalisa ikhetha ukuthi lidumele uthi cha leli khetha njengoba lidumele nje ilone lakho mpoza lamanothe engiwadlalayo njengoba lidumele nje futhi angidlali la noma ngaze ngivume ngishaya izandla ngithi hayi lo muntu ukhuluma ngayo kodwa ezulwini manje ke lapha ephakame ma befika bahlangana nogoba yamshaya
ushaya ingilosi yamshaya useze wathwala izandla ekhanda umuntu kodwa phakathi komusi akanasithi naye futhi ngiyacabanga wayezazi manje mazi imshale ingilosi wathi mayefika lapha esangweni kwiportmende lakhe wafika lisungeza ethwala izandla ekhanda ethi awushembe ngikuthanda kangaka namhlanje ngiyaqosha umzimba sephakathi wasethi hayi kungcono ngiyoyibulala ayikho enye into engingaba yiyona ngaphandle kokuphila noshembe wena unayo noma uthi hayi ngcono kwakungcono egibhithe kwakungcono emuva ezayoni esontweni lakithi lapha ngiphuma khona kodwa wacabanga yena ukuthi ayikho into engaba yiyona okungcono akayoyibulala emfuleni yangakubo uthema esesethekwini wabona ukuthi le mfula yangakubo ikude wayesegijima ethi hayi angekho lolwandle yiphose phakathi uthema esesolwandle eseyoziphosa esesondela laselimemezwe isiphezulu lithi wegoba leyondlela oyithatha iya abekho ubaba emhlabeni onothando olunjengolwakho abekho uthi kodwa thina boShembe nesibhibhini uthando ngobona boShembe uthi ngana uthi wena unasono awunasithi phambi kaNkulunkulu kodwa besifuna ukubona ukuthi na ukhishwa phakathi kwalomuzi ikhona nini ngabona khona lesinawuthi funda bafana ikroniki ezobona 29 bese ngasebuthi ngoba sisenkondweni yothando angikhulumi ngothando cabanga ukuthi lokho ngakho ayikho senkondweni yothando ike yathi incwadi lapha Exodus 25 ithi ke uMose wayala abawaIsrayeli ababengabapriest abashumayeli noma abaphathiswa bezulu kaNkulunkulu uthi ke thabathana umnikelo akushiwo ukuthi abawucela akabonkulunkulu umnikelo awucela kodwa umnikelo uyathatha hayi ngiyazabala kodwa uthathwa phela kunombala uthathwa kulabo abanenhliziyo enjani eyivumayo akabonkulunkulu ngoba ke kwayintsha ngazi noma yona eyalapha ekhaya enkosini yamaNazaretha unyasi wezulu bayifana lokujimba umuhle enkosini benikela ngawo yayisinqoma inkosi yabanika isibusiso manje imini sebeyibona inkosi ugqokile sebeyabuyela enkosini sebeyabonga mabe fika abantwana bebonga uNkulunkulu ukuthi inkosi siyabonga ukuthi umjimba owawuthengwe yithi namhlanje sikubonile ugqokile isithi inkosi enkulu yasephambili ithi cha abantu abami uyabona lapha endlini mningi imjimba uthi khona selokhu yanikelwa angaze ngigqoke uthi ngoba kwathi manginikelwa mawumjimba u2000 benikela abantwana babantu bephosa lokho abaphosayo kwase bakhona lona wesithathu owasikhulumela angisho ukuthi wanikele isithathu ngoba sesincane sasikhulu ayibonga inkosi nalo weshumi kodwa walikhipha leshumi ekhononda bekhulumela ukuthi hayi sengiyanikela nje kodwa obani bayekizima uthi manje wonke lo 2000 omkhuluma ngaka womjimba usuwoniwe lesithathu sakho nalo 200 wakho ukhipha ukhulumela bekuthi ungawukhiphi ngoba kuthi umnikelo uthathapha only laba abanenhliziyo ayibonga inkosi yazi thixo
wami. Indikele ndaba ngiyazi Thixo wami. Ukuba uyayihlola inhliziyo. Njengoba silapha nje, uNkulunkulu uhlola inhliziyo. Thokoze nokulunga. Uyathokoza ngokulunga. Mina ngokulunga kwenhliziyo yami. Ngokulunga nawe ngamunye ngokwenhliziyo yakho. Ngikunikele konke lokhu ngokuvuma. Asinikele konke lokho esizawunikela manje kule nkonzo ngokuvuma. Nabantu bakho abakhona ngibabonile. Nabantu bakho abakhona ngiyababona abakhona bagcwelile. Siyababona abantu bonyazi bezulu beze lapha ngoba bethanda unyazi. Ngokujabula benikela Ngiyababona abajabule. Kodwa ukujabula kwabo kuthiwa kanjani? benikela ngokuvuma. Abajabule benikela ngokuvuma kwey'nhliziyo zabo. Ayibonge inkosi. Bangafunda ivesi lapho eBhayibhelini liyathanda amaKrestu. Lithi ngokuba bathanda uNkulunkulu izwe kangaka kuthiwa wase wanikela. Yabona ukuthi kwaqala abantu ukunikela? Kwaqala uNkulunkulu. Futhi uNkulunkulu unikela ngobani? Unikela ngendodana yakhe enjani? Ezelwe yodwa. Alo uNkulunkulu lethu. Mhlawumbe kunalo-100 okhona wona. Bewungenikele ngakho. uNkulunkulu wanikela ngoKrestu kuyena yedwa umntana wakhe. Asithande uyazi, Nkosi. Amen.